emakhosini. Uyazi uma ukhuluma ngabantu, sikhuluma ngey'ngqondo ezihlukene, sikhuluma ngey'nhliziyo ezihlukene. Sikhuluma ngamehlo angaboni ngokufana. Kodwa-ke abantu ngivuka uWhatsApp wami ugcwele ngey'ncazelo or ngithi ama-reasons ukuthi kungani bashaye impindamshaye. Kungani babuyiselile kubathakathi. Hhayi kanti-ke nifike khona la kwaziwa khona indlela yakhona. I-reason yokuzibuyiselela kumthakathi, it makes sense ngaleso sikhathi. Ukukhipha isisu ngalesikhathi usikhipha, it makes sense ngaleso sikhathi. Kodwa into ekhona ukuthi isala ngawe, ngoba ususayinile, soon as ubamba intwembi usebenzisela for isitha sakho, wazi ukuthi wena naye lo mthakathi loyo ubekuthakatha nawe wamthakatha back, wazi ukuthi ayibukeki kanjalo, niyafana. Sithi masibheka sithi uhambe wayongqolisa umsamo, kusho ukuthi wazithathela i-decision, wabulala umsamo ngoba wena awugcotshwanga ngobuthakathi. Lezi zinto azifani. Kukhona abantu vele ukukhulela ekhayeni lobuthakathi, lelo khaya lazisayina ngobuthakathi. So wena uhambiswa ama-emotions ngoba umthakathi akubulalele umntana, ngoba umthakathi akubulalele umzali, ngoba umthakathi akuyenza into ebuhlungu. Uyayibona into ezinjalo. Noma umuntu wakuthathela indoda, noma umuntu wabona ukuthi i-decision e-right, nawe sowufuna ukukhanya, abukho ubukhanya obuzayo kuwena. Now asithi-ke uyishayela impindamshaye and nawe seyakusafarisa. No, ungayi noma kuphi, usafariswa yileya mpinda, usafariswa yileya nhliziyo wawufisela umntana kamakhelwane, leya nhliziyo eyayifisela umntana womndeni ukuthi noma umuntu womndeni ukuthi angadli ngaphumelele. And ngempela sovari inhliziyo ayihlukile nekhambi lo elibi lokushaya umuntu. Ngempela iy'fiso zakho ziyenzekile ngenxa yenhliziyo yakho vele ebhilonga ngapha ebumnyameni. Iyenzakele esitheni, utshayisiwe imoto, noma uyahlupheka namhlanje, noma wafa ngenhliziyo yakho. Kwamele uconfess before December. Ningathi anginitshelanga, sikwi-season ne-year ekufaneke ithi mayithi December ube sowuhlambulukile. Uma unesibindi kakhulu, hamba uyomtshela lowo muntu, uzoqhaqheka, into zakho uzoqhaqheka. Asike siyekele ukudlala ngani silokhu senifuthisa, silokhu senigabhisa. Khuluma iciniso into oyenzile wena, kula uzokhululeka khona, ngoba akunathongo elihle, akunadlozi elihle elizoba nawe, akunamdali. Ningazoyenza uJesu noNkulunkulu nomdali ngathi yidlima. Ningazoyenza abo-Allah, ningazoyenza aboShembe, ningazoyenza aboLikhanyana ngathi abasangene njengani, basangene njengani. Because of at the end of the day you need ukuthi utipulele, uzikhulume, uzihlambuluke ukuthi ngashaya ngumuthi. Yona lo muthi okusafarisayo namhlanje, ngoba akunamthakathi ozokuyenza ube umthakathi ungasumthakathi. Kusho ukuthi vele wena umthakathi kwanawe. So ulwa kanjani ngobuthakathi, ulwa kanjani? Kusho ukuthi u-weak cause uzithathela i-decision. Mina anga-understand ukuthi nifika kanjani ukuthi nishawe ngento ubuyisele ngaleyo nto leyo. Kusho ukuthi spiritually anikakabi independent, spiritually anikakaxhumani nomoya. Yabo ukuthi nabo 24/7 nidlala ngani, anidlali ngathi nidlala ngani, because of at the end of the day awukwazi ukuthi ukhuleke. Okay, ithi nginifundiseni, uma ngithi mina ngingumhlambululi ngiyakhuleka,
ngilinde yes no wait, I accept makuyi no. So nina niyayifuna no nize niyenze ngenkani. Angikhumbuli ngizilwela ngiyaripota ukuthi nanku umhlolo, ngijike ngibhekele ngoba kokunye yithina esizenzelayo izitha. Namhlanje izitha ziyasithola nje, yithina esibapha ama-powers because of sabo 20 bathini inyawo bathini bengifuna le gama lesisotsi kodwa ngilikhohliwe. Kusho ukuthi inyawo laka right lingapha, inyawo laka left lingapha, kusho ukuthi nikabili, that's why. So le decision oyithathile yi-exactly why umthakathi akushayile, because of uwazile ukuthi uzokuphendula ube esinye isimo. Namhlanje angifuni ukuya lena le iyakuhluphekisa leya mpinda. Ngiyazi mina, angithi ngisebenza ngokuhlambulula, ukuhlambulula straight nokuhlambuluka strictly. I know ukuthi into ebopha umuntu, ngiyazi ngoba once ngingakuyenza isilima ngokubukisa umthakathi, wazi ukuthi mawunomthakathi umthakathi oyedwa, wazi ukuthi unabathakathi abayi-1000. Lo oyi-1 okhonile ukungena empilweni yakho, wazi ukuthi kuyangeneka kuwena. Kungani kwamele nize nilinde lesikhathi lesi umthakathi akushaye ukwade ngathi uyinja wena, wazi iy'nyanga zangempela. Unyanga mthakathi esigodlweni sakhe uyakwazi ukuziprotect amabeza abazomlwisa back, kodwa wena uyokushiya. Yesu uzokushayela umthakathi, unyanga mthakathi, umprofeti emthakathi uzokushayela isitha ngempela. Baningi abapraiser abonyanga mthakathi nabo mprofeti emthakathi babapraise ukuthi hayi loya wangishayela isitha. Isele ngobani? Namhlanje ungadideki, iyatrapha. Bese-ke kuze indaba ye-abortion, you had no choice. Besingathandani. Yes, kukhona abantwana bama-rape la umuntu athi akana-choice, kodwa ekugcineni soon as kwahlala isidi la yangatholi ukuphila, wazi ukuthi lelo qala iyodinga ukuthi ugeze, umgeze, understandise lento leyo ukuthi I'm confessing, praise the Lord, men of God, women of God, my sisters and brothers, my pastors, my pastor, I've committed a sin, I made what I've done the abortion. Yes, nilisho kanjalo ngithi I've done abortion, so I'm asking for deliverance from God. I need to repent. Leyo ngani kwamele uvume ukuthi ungumbulali, umuphi igama, umhlambulule, umgcokise ngobungqunu. Abathakathi bakhona ukumtshintsha lo mntana abe isilwane against you, because of sifuna ukusuka ngapha entweni zesintu. Umdali akakuphanga ichoice uthi enza ukulahlela kwazwane, yenza into zikazwane, yekela ukungathi uSmith wena, kodwa indaba ayikho lapho. Uma ungazitholanga uphathi wani ukhona, uma uzitshela ukuthi ukhohliwe, imvelo ayikhohlwanga. Uma uzitshela ukuthi ukhohliwe, ngitsho nanoma ukhuleka kuvele ku-appear lesa sono wasiyenza. So wenzeni? Ngicela ubheke uphathi wani wayizolo, cela ubheke uphathi wani, uzokutshela ukuthi ngikhuluma ngani. Eyiphi le confession okufanele uyenze nge-80 entabeni, kuyoconfesswa, uhlanjululwe. Yekela uzenza ngathi usangene la ekhanda. Emakhosini kuyadingakala ukuthi uzikhulume. Ngabulala, waseva ejele, kodwa awuzange uhlanjululwe. Please, isikhathi sakhona. And uma ulalele, sowuzilimazile. Uma ulalele le video, usazi isono sakho, phuthuma. Nanoma ungazanga kimi, mina nginayo lo service nge-8 ukuthi wozohlambuluka, wozoxolisa kule spirit lesi
wasenza kabi. Namhlanje kukhona umuntu ophansi kwenhlabathi because of you. Shangathi awazi wena uloku uyasulelwa, hey bangithakatha bangithakatha. Hey yabona sunezwe ukuthi bangithakatha ngoba niyathanda ukuthakathwa, ngoba niyathanda. Ngasho ngathi umthakathi yithina bantu bomndeni, yithina bantu esizomzwela ukuthi uyazi udinga umuntu. Wena uzobe ungazazi, ungazinikisa umthakathi uzobaqedile ngawo. As long as usavuka, abathakathi yibona abasipha amandla ngokamoya ukuthi phakama sekufike izitha. Ungasayi kuyohlala-ke manje, phakama ngamandla-ke manje. Ushabo 3 days, ushabo 7 days, ushabo 12 days, uyafuthi uyakapha, uyaqosha leyo mimoya. So nihlulwa yini? Because of you are lazy. Don't give me reasons. Ningangisendeli uningipheni ama-reasons ukuthi benishayelani impindamshaya. Nanoma ngabe isounda right kanjani, kodwa ekugcineni usayine nobumnyama. Buyakufuna ukuthi uhlezi uyenza leyo nto leyo. Wena ukulephela kwakho it's either kwamele uhlezi uyenza noma uhlambuluke uyobatshela abantu, noma uyohlambuluka kwimvelo ukuthi ngiyenze okuthize nokuthize nokuthize. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.